akwanyusa nonke amaphumulo athi hawu ngobhokwana nje lolu songaphuma amanzi nanamuhla leyo mthombo khona igama la ubhokwana sicelebrate ukuzalwa kobuNazaretha uthi kwafika okuqondene nathi esingakatheli uNkulunkulu wasebuhleni uNkulunkulu ohunyazi lwezulu uThimo lenkosana inyanga yesizulu ilanga ubhombela inkosi buseni kuzwini amen Indebenkululu. Unduma lingaka ngamanzi ngovaselini. Amen. MaNazaretha noma singaxaka kangakanani kodwa esikulethe la sinenqaba, sinogugu, sinefa elushembe, sophila lokho asiyeke into zomhlaba sibambelela onyazini inkosi buseni kuzwini. Indebenkululu. Ngiyabingelela abantwana abahle basezulwini egameni lenkosi yethu uShembe. Amen. Ngiphakama nokulukhetha unyazi lwezulu. Amen. Bantwana abahle basezulwini. Sekuvamile bake kwangehlela nasemayele. Mase ngomphela. Kodwa-ke bantwana benkosi ngingwakwaZulu empangeni kwesakwamthetho. Ngifisa ukudlula endabeni bengilalela ovula inkonzo uthe lapha ekhaya liyaphela ishumi leminyaka. Ukukhuluma kwalapha ekhaya kuye kuthiwe uma ngabe usukuma ngiyacela ukuthi uShembe ngathi ngahlala olimini lwami. Ngingakhuluma indaba yami futhi ngingakhuluma indaba yakithi kodwa ngikhulunywe okufunwa uShembe phakathi kwabantwana bakhe njengoba bebangaka nje abamenywanga yini kodwa babenywe uShembe. Uma ngabe sekuguqa mina ngibahlukula angazi ukuthi uShembe wayebalande kanjani emazweni akubo. Engathi ngahlala njalo olimini lwami ngisho izono zami ngingangikhumbuli ngoba mangabe ngikhumbulwa izono zami kwesinye isikhathi ngizongayikhuluma indaba kaShembe ngendlela efanele ngoba ngizobe ngisaba ukuthi hey nami lokhu kuyangehlula. Kanti uma ngikhumbula kahle ekuqhakameni bathi inkosi ilanga yake yanika omunye umgcotshi inkonzo. Yathi misimnikile inkonzo wayishaya inkonzo wawuthi munqamula phakathi kwamadokodo ufica abantu bekhuluma ngayo le nkonzo lebeyibabaza ubukhulu bayo. Bathi inkosi ilanga yayisibizo yedwa yambuza yathi uyizwe kanjani inkonzo wathi hayi usibanibani besivulele singenise ezulwini. Yathi inkosi ilanga le nkonzo le ebiyishawa ubani akuyona yazi.
ngoba akabatshelanga abantu ukuthi uShembe ufunani kubona. Kodwa ushumayele ngobumnandi nakho konke okuhle nakho konke lokho okujabulisa abantu, lokho okufunwa abantu esikhathini samanje, ukuthi uShembe ufunani kubona abantu abasafuni. Lapho ngifisa ukuya khona, ngifisa ukuya kule nsizwa lena evula inkonzo, ithe lapha ekhaya kuyalindwa, ithi lingaphela ishumi leminyaka ulindile. Sengikhumbula amazwi kwakusekuphakameni, kwakuhlela inkosi yesibili, inkosi ilanga. Njengoba kunenkosikazi lapha ephakameni eyayihamba ukuhamba kwala ephakameni, yayikhethile inkosi, yayikwenza konke njengawe njengami okufanele ukuba kwenziwe, yayigida, yayilinda, yayihamba esifungweni. Kodwa le nkosikazi yayigane umuntu ongesilini Nazaretha. Into eyayehlele le nkosikazi imbi futhi yishwa lokuthi la yayiganele khona yayingakazi bathola abantwana. Twala phela ishumi leminyaka le nkosikazi ingakazi bathola abantwana. Ithi inkosi ilanga uma ngabe ikhuluma le ndaba yale nkosikazi, ithi thina boShembe sasihamba sifike edokodweni makuyisikhathi somhlangano, sithi masifike edokodweni siyicinge inhliziyo yale nkosikazi, uthi ngangiyifica le nkosikazi uShembe eyithemba lokuqala enhliziyweni yale nkosikazi, ngangimfica futhi uShembe eyithemba lokugcina enhliziyweni yale nkosikazi. Yalinda, yathandaza, yanikela, yagida, yaphela iminyaka, ingane ayiqhamuki. Ithi inkosi ilanga isililo sale nkosikazi sase sizwakala ngisho thina boShembe sihleli phansi endlini, izwakala ilila, ithi Shembe anginalo elinye ithemba, sengiyathuka la ngigane khona, ngibizwa ngenyumba. Ngiyazi ukuthi wena Shembe uyawaqaqa ngisho amafinda aboshiwe. Mhlawumbe ngeke kukuthinte lokhu kakhulu ngoba unazo iy'ngane zakho, uhamba kahle konke. Kodwa khona la ngifisa ukuya khona ukuthi kazi mina osizini olungiphethe ngilinda kanjani. Ngilinda uShembe abe yithemba lokuqala nelokugcina, noma ngithi ngilindile libe likhona elinye ithemba. Engithi mangabe senginikelile mangibona kungenzeki ngithi haya ake ngigwedle ngibhekisele. Yalinda le nkosikazi yaqhubeka njalo, ithi inkosi ilanga laphela ishumi leminyaka, lathi seliphelile ishumi leminyaka, ithi inkosi ilanga sahamba thina boShembe saye ezulwini, sathi masifike ezulwini sahamba yonke indawo sicinga ingane enganikezwa le nkosikazi, ithi asaze sayithola. Ithi sabuya seza la emhlabeni, yaqhubeka le nkosikazi yahlala, ingane yangayithola, yaphela iminyaka, yaqhubeka yahamba iminyaka, yaqhubeka inkosikazi yathuka emzini la eganeko. Yahlala inkosikazi yathi uShembe uyena isiqalo uyena isiphetho. Siyakubonga
Kwathi ngenye imini thina boshembe sathatha isinqumo sahamba sayocinga sicinga ingane yale nkosikazi ithi sahamba sadabula zonke inkalo uthi kwathi sesibuya endleleni singatholanga lutho safica ingane zamandiya ithe chithisaka zidlala. Ithi inkosi ilanga sahamba thina boshembe sayibuka lezi ingane zamandiya ithi sase siyiqhweba sathi wozani lapha zase ziza lezi ingane zamandiya zaza ngobuningi yathi ngiyahamba ngisaya emhlabeni manini lapha khona into engisafuna ukuyoyibuza khona into engisafuna ukuyoyilungisa. Ithi inkosi ilanga kwathi ngenye imini emzini wasephakameni yayisisondela lenkosikazi yayisisondela isihlengezela inyembezi uthi yathi mifika embengeni yathi mifika zase iqathaka inyembezi uthi zathi mayiqathaka inyembezi yayisiguqa yayisiyibeka imali lapha zase zehla inyembezi yathi shembe ngiyacela nami mangabe usubakhumbula abanye nami ungemukelisa umntwana siphelile. Ithi inkosi ilanga ngabe sengisukuma ngathi hambe ekhaya ufike ubize umyeni wakho ubuye naye uze naye lapha ephakameni. Abantu baqala ke babengabuza ukuthi ngimbizelani uma ngabe ekhulumile ushembe kwakuthiwa ushilo qha. Kwakuthiwa ushilo umeke wathi nje wawusuka ubheke ngakhona la sho khona. Yayisisukuma lenkosikazi yayisiswacela yayisishona ekhaya yayisifika kumyeni wayo yayisithi sekonakele asabe siyephakameni uyabizwa ephakameni. Abantu bakudala ke bebengakholwa kodwa bebemazi ushembe. Bengamaziswa isiphi isizathu bemaziswa ukuthi indlela umuntu osuke esengene kuleli ibandla indlela inkolo ayiphatha ngayo ngisho emndenini ibiyenza ukuthi umuntu ongekho la alangazelele ukwazi ukuthi kanti kwenziwani. Ngoba umuntu bethi mangabe engena la ethi mangabe sebuyele ekhaya noma esebuyele emndenini ebonakala esewumuntu oguqukile ongasafani nayizolo. Namhlanje umakhelwana wakho akamfuni ushembe namhlanje umakhelwana wakho akawafuna amaNazaretha kungenxa yokuthi wazi wena nenhliziyo yakho. Ngisho ehlangana neNazaretha ejozini uthi hey naba wazi wena nenhliziyo yakho wazi ukuthi nje amaNazaretha ilo muntu owuyena. Ithi inkosi ilanga base bebuya wasefika nomyeni wakhe nale ndoda iyahlonipha ayikakhethi inkosi ayikakholwa lapha ekhaya kodwa mangabe sekushushembe yayisigijima nale ndoda base befika behlala lapha. Ithi inkosi ilanga ngihambile usizi lwale nkosikazi seluze lwafika lwezwela kithi boshembe uthi ngithe ngihamba ezulwini ngafika ngathola ingane yale nkosikazi engayithola ngithola ingane zamandiya ngifuna ukutshela wena njengomkhonyana wakho ukuthi ngimnike lengane lena ngifuna kuvume wena ukuze kusasa mangabe sethola lengane eyoba nezinwele engathi ezendiya ungabuza ukuthi uyithathephi. Ngimnikeni lengane yayisivuma le ndoda ngoba nayo yayingenayo phela ingane yathi baba kulungile mnikeze lengane kwahamba insuku inkosikazi yaba inhle yayisiyithola ingane. Ngalo shembe sihlangene Ngalo shembe sihlangene ngayo ziningi insizwa angifuni ukuba mde kakhulu. Kwakusekuphakameni. Inkosi ilanga yayikhuluma le ndaba yenkosikazi. Le nkosikazi lena kwakuyihambela kahle. Njengoba kuhambela wena kahle nje. Wase kuba nomakhelwane. Makhelwane wayo lapha wayeswele efuye inkukhu lapha. Kodwa uma efuye lezi inkukhu lezi wayeziphe isikhokho lesi esisalayo ebhodweni uma ngabe singekho noma uma ngabe ngasidlanga nezingane zakhe ngalolo suku. Sayigcina lezi inkukhu zihamba izama ngenxa yokuthi umnikazi wazo akanawo amandla ukuthi akwazi ukuthi azondle lenkosikazi lena eyayime kahle yayihebeza lezi inkukhu bayingena kwayo. Hawu baba
Ithi inkosi ilanga lenkosikazi yayinalento kuphela okuyiyona ethi mangabe ishintsha lolu phuthu ibisibamba lenkukhu lena yabuka ukuthi noma ibahlupho omakhelwane kodwa mangathiwa lezi inkukhu ngiyayiqeda kusho ukuthi ngiyomelelwa uphuthu usuku nosuku. Manje sibaphethe kanjani omakhelwane masibabona ukuthi beswele? Kungebona omakhelwane kuphela amaNazaretha lawa esiphila nawo mangabe ulibona ukuthi leswele liyagoneka noma liyaqheliswa. Njalo efuna imali hayi ngeke asambe nobani emshiyeni ubani ngeke contribute nje kuyafana mase sifaka ngeke afake. Ithi inkosi ilanga kwenzeka ngenye imini lenkosikazi yayingaswele lutho zangena izinkukhu zagcwala igceke lapha yayisibiza izingane zayo yayisifinqa yayisibambelela lapho okhalo yathi hey mina umuntu ongijwayela kabi ngiyamkhombisa zibambeni zonke lezi izinkukhu zivaleleni lapha endlini. Zayibamba izingane zayibamba izinkukhu zayibamba zayivalela endlini zayivalela endlini zayivalela endlini zaze zaphelela zonke izinkukhu zalomakhelwane lona naye ulunguza ngewindi uyazi phela ukuthi vele zonile akayiphakela kanalutho. Alunguza ngewindi waziswa izinkukhu kanti lenkosikazi isingene endlini yathatha usungulo. Uma ithatha isungulo ithi ziletheni ngawane. Uma ifika inkukhu lapho iqhumisa amehlo lenkosikazi iqhumisa amehlo lenkosikazi bese idedela inkukhu idedela sekusaphazeka igazi ekhanda sekusaphazeka lithe enkukhwini. Khala inkukhu zakhala zagcwala igceke zakhala yathi mina umuntu ongijwayela kabi ngiyamqondisa ngimenza njena mina umuntu ongihluphayo ongimenza nje. Ziyabuka izingane yizona ezimbambelayo. Yathula lenkosikazi hayi izalalo yace inkukhu zabo wahamba iminyaka. Ubehluphekile lo makhelwane lona wagcina ethathwa zihlobo zakhe naye hayi wayokwakha eduze kwazo ehamba iminyaka naye yakhohlwa lenkosikazi ukuthi kone kwenzeka into efana nale. Wathi ngenye imini yona lenkosikazi yayisishiya izingane ekhaya zintathu kukhona ingane encane. Yayisihamba yathi sibanibani wena usuthe ukukhulakhula ngisize ngigade lo sibanibani no sibanibani nisale nihlale la ekhaya ningayindawo. Zahlala izingane kuthe mangabe lenkosikazi isanda kuhamba yayisiqala lengane encane yakhala yagibela embhedeni yehla yakhala yaphuma eminyango yabuya yayisikhumbula lengane endala ukuthi kambe umuntu ohluphayo umama wathi wenziwa njani. Yaze yakhumbula nokuthi umama lolu sungulo wayelisebenzise izinkukhwini akalilahlanga walifaka edroweni yayisivula idrowa. Yayiselidonsa lengane usungulo yathi hayi ngiyazi umama ukuthi umuntu ohluphayo umenze njani. Yayisisuka lengane yayisiyibamba ngoba isiyidlalise ngayo yonke indlela lengane encane yayenza konke ongakwenza enganeni yayisiyibamba yayisiyisondeza yathi umuntu ohluphayo wathi umama wenziwa nje. Yayiselifaka usungulo emehlweni. Yayisiphinde ifaka futhi kwelinyiso yakhala ingane uqandu yakhala yaze yalala phansi ibulawa zinhlungu. Wabuya umama ufika izingane zithwele izandla emakhanda kwayona le ndala ididekile ukuthi kanti ngenzeni phela bengithi ngenza izifundiso zikamama nje. Wenze njani? Hayi usibanibani ubengihlupha mama mase ngikhumbula into owayenza ngesikhathi kuhlupha izinkukhu zabo makhelwane. Ya nawe lokho okwenzayo nami lokho engikwenzayo izingane ziyabuka. Mhlawumbe uma ube nenhlanhla kuyokwenzeka usaphila sekuphinda phindile. Mhlawumbe ungasekho usukubuka usungale kwelizayo izingane ngoba into esiyiyona siyisibuko kuzona. Sengihlala phansi. Ngibona insizwa kade ngayigcina nabo siya. Ayazi ngake ngafika. Lelizwe ngangifuna inkomo zokulobola. Ubekile. Ngikhumbula ngangihamba nombongo emhlatshwa ngemboni. Siqhamula nalensizwa lena sahayikha la ku-N2 ngikhumbula ngenye imini sihayikha ku-N2 hayi ngangihamba ngedwa ngahayikha ku-N2 mangigibela imoto eyayingathi i-Avanza nje
Mangifika la kwakunamantombazane la nje i7 seat. Amantombazane la uyavanza bese kuthi lapha lesithi lephakathi ingabi namuntu bese kuthi lapha lemumva kwakukhona insizwa nje engayiboni eyifaka isigqoko ibheke phansi. Bese ngingena mangingena izulu lalina angifakele namabhuzu nje ngoba ngakade ngiphuthuma emsebenzini. Angingena la labantombazane bese nyiphe ebusweni ekhombisa ukuthi akamukeleki lo muntu ongenayo. Kusho ukuthi phela udriver ungimele nami phela ayikho into engingayenza mase mina imoto kufanele ngingene kodwa ngiyabonda ngamukeleki la. Ngingene ngihlale phansi. Mangihlale phansi mangithi ngiyaqalaza la ngemuva hawu lensizwa ngiyayazi. Ngiyazela le eThekwini yakwaPhangweni. Yayilapha ne-Anglo American. Hawu Phangweni uyaphila. Cha uZulu kanti uwe. Hayi ngiyaphila mfowethu ngiyaya. Isizwe hawu usekhona e-Arnold Power. Bese ngithi mina hayi ngisekhona ngiyakhona nje manje. Angenza i-service training khona. Ithi okay bese iphenduka le ntombazane lawa phambili. Angikhulumi indaba yalamantombazane kodwa khona la ngifuna ukuya khona. Bese iphenduka. Bese sibuza hawu futhi uyazi Arnold Power. Ithi mina ngiyazi yindaba. Ngesikhathi ngingena bengakhombisi ukuthi khona into esingayikhuluma. Uma sengihleli phansi sekukhulunywa nge-Arnold Power useyaphenduka ngoba kahle kahle ufuna ukuya khona. Isho njalo inkosi ilanga ayithi ngenye imini thina boshembe uyothi usukwenze konke okucabangayo. Kodwa siyobe sesiya kulo muntu ongamkhulumisa sibuze ukuthi angene. Ithi thina boshembe ngenye imini siyoke sivotisa abantu ethempeleni lakho. Sithi sifuna amavoti awu-30 bese balwe bese bawu-29 uthola ukuthi elokugcina lelo muntu ongamkhulumisi. Awele siphenduka le ntombazane. Angixoxela le ndaba ungangina. Isiphenduka le ntombazane. Ithi cha ngifuna ukuya khona Arnold Power. Awu lo muntu obumbukela phansi usuyamdinga manje. Nawe labo ngabakhulumisi la ethempeleni ngelinye ilanga uyothola ukuthi uyowezwa ibona. Nawe labo babona ukuthi abayilutho nje empilweni ngaso sonke isikhathi labo odlule ngathi udlula icapcaba ukubona ngolunye usuku uyothola ukuthi ibona obadinga kakhulu. Bese ngithi mina hayi uyezwakala sisi. Cha kulungile ngiyakhona ngithi kodwa kulula kakhulu manje ngoba ngibone ngathi uphethe i-smartphone lapha. Wena vele wenze kanje ngena ku-Google bese usearch Arnold Power. Uzokwazi ukuthi ungene la kwi-navigator. Khombe ngibheke. Okay, ngithi mina indaba awuthi ngibone bese ngithatha ifoni. Ithi hayi inkinga la ifoni igcwele manje ifuna uku-upgrade ilokho njalo. Mina hayi akudingeki nespace esingakanani. Ilitha lamavidiyo ambalwa bese ukwazi ukuthi u-upgrade ifoni ukuze ukwazi ukufika e-Arnold Power. Bese hey lamavidiyo ayangihlekisa kwesinye isikhathi mangiyibhorekile nje. Angikhulumi yona le ndaba. Ziningi izinto oyigodle ngenhliziyo yakho. Esingakuvimba ukuthi ubonane noshembe noma usuyikhonjiswa indlela kodwa kunalezi zinto eziyigugu ey'ngenamsebenzi walutho zikuhlekisa uma ubhorekile. Hawu usungaze ungafiki la uyokwenza khona i-interview ngenxa yokuthi ufuna ukugodla amavidiyo akuhlekisa uma ubhorekile. Nansi i-navigator uzofika. Nezwi likaNkulunkulu linjalo liyafika kubantu kodwa abantu abafuni ukuguquka. Ithi inkosi ilanga muhle umuntu othi mangabe sefike lapha ethi mina nawe sono siyahlukana. Ithi mubu umuntu othi mangabe ngisho seguqile kube khona izona eziyigugu angayicebi ngisho kushembe ngisho ethandaza uyazi ziyamehlula. Abanye abantu banabangani la esontweni abayimshungu yokuthi benze izono. Akayo omunye emhlanganweni mabengaya abangani bakhe enza nabo izono. Akuyona eyami inkosi. Inkosi kusemazweni wezweni. Indabankulil.